umdawethu awakho headset khoqo ngomvulo sibanaye uprofessor ubaba umkhulu udokotela wonke lamagama ngawakhe uKhehlelezi usuke khona eNqubeni namhlanje mhla ka26 April 2021 ngomvulo ezinsukwini sithemba bani osuke ebantwini libeluhle kakhulu thatha ndumandumane thatha Ndumandumane athumezizweni isihlatha somlebe nondela mzimba bejepeje basone mpahla kisiyo zamadoda ibomfuna nabasethethe nabasenyimba nemkhonto kwasikazi ndaba ikhala manzi dictionary ndaba ziyawuthitha umndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku ngibe ngathi ngiyafulela kanetha ngathi ngiyakha kwabhidlika siqoqula mdalo hlale emoshali sanibonani balaleli bonke bezwi lomzansi ngibingelele kubo bonke abaphathi ngibingelele kubo bonke amakhansela nabumeya ngithi molweni phesheya kwezilwandle abaphesheya komfulo nginani ngemthandazo sanibonani nase studio kwakho wajoko vokotheka dokotela ngalixayitha eNqubeni igama la izinto zamuntu akhumbula into abona ijenqa ngabe zithutha ingela udokotela kuthi lento igijima ngemithambo yegazi awuhambi wena dokotela uhamba hamba nengane yami phela nginengane ngizele ngokwasedlozini ake nginengane ngizele ngokwasedlozini kodwa ke ngihamba nayo ingane yami ngoba ithe abanye babuye bangathembi kodwa ke ngiyathanda abantu asebesizekele kuyena babuyele kimi futhi basho ukuthi cha si ngokwempatho usiphethe kanjani ngoba ngithe namhlanje awuze la ukuze ngizozwe ukuthi ubaphethe kanjani ngoba uma ngikhipha umuntu ngithi lo muntu right for nina ngisuke sengimapproveile ngisengimcheckile ngambona ngimbonile esontweni enza kahle ngambona esontweni ebatshela inkinga phambi kwami ngambona esigodlweni engisize enami but ngifuna ukuzwa kubantu ukuthi bathini eseyedwa yena usibiwe uyayenza yini lento ubaphatha kanjani uwenza kanjani ngifuna ukuzwa lo ukuthi ngiyazi ukuthi akubona bonke abangamthanda njengemali kunabanye abakhala mina sifunela uKhehlelezi kodwa inye into abantu kufanele bayazi uKhehlelezi akena yedwa inyanga noma akena yedwa yosindisa wena ngoba ngelinye ilanga uyosindiswa umuntu waphuma esandleni sikaKhehlelezi noma uyosindiswa umuntu uKhehlelezi akhuluma ngayo emsakazweni angena ngedwa inyanga sibaningi sizinyanga kodwa abantu abayeke uhlale bebhekisa amehlo abo kumina lokho enginakho angeke uvuke unako kusasa nami ngikuphiwe idlozi lakithi nabantu abahlala bethi inkosi kubusisa kuphela so banganaki omnye umuntu azofuna usizo kimi ngoba uzofana nami cha ngeke sifane kunjalo mphulaphuli yenza kakuhle phambi komzalo wakho kanjani ukuze naye ezoziqhenya ngawe njengibenzela udokotela wathi mntanami sondela apha usotobe usele khona ebobosibiya masikubulise sikwamkele eNqubeni izinto zawo ngiyabonga kakhulu uKhehla kubhuti lokuloku ngiyabingelela futhi abalela bahle emakhaya ngiyabingelela kakhulu sengikhona nobaba wami wedlozi kwakho wathi matheba bona uthi bahle mhlamba baxubile alright siqhubeleke phambili eNqubeni egama la izinto sami mhlambi ke kabanzi ukuhletha nje kancane nje wena ekutheni ubizele kulento ngoba akuvulanga nje wavuka sosithi khona le usuka khona Khehla lapho ngingachaza kakhulu ukudleka isikhathi but engakusho lento uma isingena kuwena iyagulisa okay automatically uyathanda uthandi umuntu ongagulanga akanayo ipain yokusiza umuntu ohluphekile umuntu ongagovele nje walala izolo wavuka namhlanje because khona abanjalo la namhlanje avuke eseyinyanga ubona uKhehlelezi eyinyanga but ngoba sagula thina sasizwa salashwa safundiswa indlela yokusiza abantu sadlula indlela yokuprofesaya safundiswa indlela yokuphilisa abantu into njengokuthwasa le kanje so nje kunjalo uKhehlelezi kunjalo mphulaphuli ekhaya namhlanje indaba enkulu esegudwini esothi sithethe ngayo siyibeke etafuleni umxholo wosuku hloma nje apho ngasekhaya nawe ngowakho umbuzo dokotela professor ngawakho ngamagama ungasibethi dokotela ungasibethi professor ukhona into ekuthiwa kukuhlanjululwa ngifuna ukuhlanjululwa mhlambululeni mgezeni ukhona umehluko khonapho kahle kuthiwani okay before siye ke kuleyo topic namhlanje ngifuna siqale igama lakhe ngifuna siqale igama ngifuna umbeke umphulaphula esithombeni ngifuna siqale igama lakhe bekonakele kakhulu egama lakhe mfowethu ngengizele ngisho lutho ngiyayithi mina uma ngede ngihambile mfowethu ungithumile ngoba ngiyothatha ukuthi ngithunywe wena ngoba ngigaini lutho ngokuhamba lapha kunalokho yimina engikhipha imali ngigcine ngenze sure ukuthi ngifikile kuleyo ndawo bashiya abantu be right so mfowethu njengoba ungithumile uthi phuma Khehlelezi uye khona uyosiza abantu ngithemba ukuthi basizakele
uma ngikutshela ukuthi mina ngathi ebusuku ngilele ngathi lathizwe kimi uyosiza abanye bayosizakala ngokubona abanye bayosizakala ngokuphupha angiphathi engiyobathinta ngesandla bayosizakala kakhulu izandla zami azithinti noma yini kodwa kunesibusiso engasithole ebusuku ngeke ngasho namhlanje ku Facebook ngathi abantu ba worried ngokuthi bahlale befuna ukwazi ukuthi kahle uthwele yes ngithwele okay ya kusasa ngizoyichaza ngo4 o'clock ekuseni ngithwele kanjani okay ya ngithwele nakusho lo I'm confirming it ngithwele nawe uyamangala ngiyakubona uyamangala uyathuka ukuthi ngizama ukubheka mhlambe ngithwele yes tomorrow it's a matter of ukuthi ngi-explain ukuthi ngithwele kanjani okay kusasa uzochaza ekseni ngo4 ngomvulo uzongalibali ngomvulo futhi ngiphinde ngibuye ngizoyichaza la Okay. but kusasa umuntu ono Facebook Yeah. angene ku Facebook ngo4 o'clock ekuseni Uphi alarm? uyazi bayazi abaningi bazongithola Yeah. but laba bangakwazi ukuthi Dokotela bazongithola uthintile ngo ngizobe ngi-explain ukuthi ngithwele kanjani Yeah. remember ziwu-2 into engizobe ngiyi-explain Okay. zobe ngi-explain ukuthi ngithwele kanjani ngiphinde ngi-explain ukuthi yini Illuminati baningi abantu abazongizonda kusasa into emnandi ngithole ubaba oyi-researcher Yeah. ose-America njengamanje as we are talking bekade ngikhuluma naye uyi-researcher spirituality nangalezi zinto zalezi zinto zobungoma nezinyanga uya-researcher he's a prophet uyi-prophet and futhi uyakholela entweni zesintu kakhulu ngasho futhi ngithi inyanga sasa this guy uthe cha khululeka ngicela ukuthi ikhehle lezi ungayibeki ungayichazi ngoba khona la uzoyichaza uyishiye khona ngifuna ukuyibeka le ndaba kukhona abazosukuma embedeni bashiya ingubo baze saba Dokotela ungathethele eziko ingathi ungena kuyo ngoku ingathi impoti kuzoshuba ukuthi sike sakhuluma ngayo last week it was on Friday Yeah. si interview umuntu wayethandana nomuntu oneLuminati Yeah. do you know ukuthi kunabantu abathandana nabantu abaneLuminati but abazi inkinga abantu bakithi ngizosho Yeah. abantu base South Africa bakithi kwaba easy ukuthi ba understand igama lokuthi ukuthwala Yeah. kwangabi easy uku understand umuntu oneLuminati Illuminati. bahluleka ukuhlukanisa phakathi kweLuminati nomuntu othwele so tomorrow we have to siyenze difference ukuthi kanti kahle hlukanaphi Yeah, ziconnecta yeah, because kunala speakers be intersection Oh okay siphinde futhi zihlangane uyayizwa leyo nto kusokufanele kusasa sihlaziye sizoyithi yabo njengamanje ngiyabatshela abantu ukuthi kusasa kushobile ngizokutshela isimanga yeah ngifike nga-interviewa Friday umuntu kade nalento ethandana nomuntu onalento ngithe mangiyolala mina ngilali mfowethu ngifike ngilale maybe 1.5 hour or 2 hours endlini ngivuke ngisebenze futhi ngumuntu ohlala efukuza because I'm a breadwinner mangathi ngiwile namhlanje so ubani uzigona look for after my izinto zami yabo so yimina ngihlala ngigijima ngiyihlupha I don't have a manager ngiyayimanage mina angilindele uze ngitshela ukuthi yendoda awuqedanga ukuthi njengamanje mangisuka la abantu baphesheya bangilindile badinga ukuhlolelwa kumele ngiyenza lento ngoZoom ngiyohlala kwicomputer manje ngiyosebenza kuze kube sebusuku bese ngithi iquka kancane ngibu so mangibuya ekseni la ngisuke ngisebenza khona futhi ngo3 ngiyahamba ngiyongena ngo4 ngo5 ngiyashayisa ngo5 mangibuya ngiyalala 5 6 ngo6 ngiyavuka ngiyoqhubeka futhi hambe ngiyosebenza awulali nyande hour nje 2 hours seku right futhi sengajwayele ngoba ngiphuzela iRed Bull nama Grandpa ngivuke ngibe umqemane ngiphuza namanzi amaningi ngivume umqemane so ngiyahleka lo usuke etuthwele so uzoqhubeka vele there are people that were meant to comment on social media kunabantu abadalela ukuthi bahlale ba comment uNkulunkulu futhi ngeke azababusise ngalutho because mayibabusisa ngomsebenzi ubani ozokhomenta kunabantu abaphilela ukushayela abanye izandla abashayela izandla kunabantu abangakwazi ukuyosebenza umsebenzi wabo uNkulunkulu italent amnika lona lokuthi agxeke ku social media umsebenzi wakhe ukugxeka uma uNkulunkulu emnika umsebenzi ubani ozosala agxeke ku social media so kunabantu okufuna singabakhaleli ukuthi abasebenzi kodwa sibathandazela ukuthi uNkulunkulu abanika idatha eliningi lokuthi bangene basigxeke Manfred Dolophe ngathi yabona Manfred Dolophe abantu izobadinda lento ngizama ukutshela abantu abama social media influencers kunabantu abaphiliswa u social media kunabantu abasheshe bakhubeke mabekhulunywa kabi ngo social media namhlanje ngikhuluma nabo
ungaphatheki kabi. Social media can lift you up, social media can drop you down. So izinto ziwu2. So ungabo phatheka kamuntu ku social media mayigxeka ngoba italent lakhe naye. Kunamuntu ophiwe italent lokuthashayela umyizandla. Hawu Nkosi yami wayithenga imoto enhle. Kunomuntu ophiwe italent lokuba nenhliziyo embi nje. Abophe. Eish. Bona bekuyimoto etheni. Yabo njengamanje mangaveza isikhiye semoto yami. Na imoto engihamba ngayo. Kunomuntu ozothi awu siyabonga dokotela. You deserve it because vele you are a hard worker. Kunomuntu engathi mangehlelwa ingozi manje kuvele ephepheni uthi ukhetheleze njengamanje uwe nemoto anqamuka ngeke alale. Uzothi shame because siyalibona usizo la. Kunomunye ozojabula asenda amapopayi la. Badanse bathi yabona emini ngeke ngathi ngithwele. Oh, khona osenda ipopayi ngiwadansa. You know why? Yeah. Usathana unamaqhinga mfowethu. Usathana unamaqhinga. Labantu angibadabukeli. Yabona umuntu mayingixeka. Yeah. Today ngicishe ngarecorda ngaphinda noma mangarecord. Okay. Kufika umfana engaphile ekhanda. Esigodlweni. Benginomnye umfana bengiyi1 esigodlweni wangena wathi ucela ukukhokha only 200 rand ukuthi angibone. He owes me something. Mayifika umfana ahlale phansi ngithi ya alisho igama lakhe. Ya uze ngani athi ngifunde DUT. Student. Wathi namhlanje ngithema ngilele ebusuku ngaphupha umkhulu ephupho wakhe umkhulu ephethe umkhonto ethi hamba uxolisa ngithi uxolisana wathi I'm a bad influencer ku Facebook. I'm one of those people ababhala izinto ezinegative. Mawupost into mina ngiyaxeka. Especially mawupost imoto noma upost inkonzo ngize ngabhala ku Facebook ukuthi mina lo engabhala ukuthi I've never been there ngapost ikhandlela elitshekile ukuthi I've never been in Verulam. Ngisebenzisa ama account amaningi. Ngihlala ngigxeka ngaso sonke isikhathi. Ngize ngicreate ama fake accounts. Ngifike ngisho ngikhuluma izinto ezirong. Ngathi mfana kithi yazi ngeke ngafikela ulaka ngaphinda ngathi hayi wathi uNkulunkulu no. There is a reason ngimbuyise la. Okay. Ngixolele. Ngiyadlula lapho. Ngizama ukutshela umuntu namhlanje ophilisa ibusiness lakhe liphushwa isocial media. Uma ubona bekugxeka italent labo lokuthi kufanele bakwenze lokho. Uma ubona bekhuluma let them talk. Vele kufanele bakwenze lokho. Vele masiphila thina bekungeke sonke sibe amaboss. Kunabanye ofanele bahlupheke. Abanye babe right empilweni. So nje masenza izinto ungaphatheki yabona mawuyifaila. Kumele kube namabillionaire namimillionaire nabo 100 nabaka 10 rand namazillionaire ukuze phela kube nabanye futhi abamaphara ukuze sikwazi ukudonate laba ba-afford abakwazi ukudonate labanga. Imagine mangathiwa sonke samabillionaire emhlabeni ukhona inhlonipho ngabe ikhona akekho ovuma ukudlulela omunye irobot noma livala angangimi who are you to tell me ukuthi ngimele irobot. So ngizamukela mfowethu ukuthi egama lakhe ngiyile and thanks for your support. Yabona mfowethu umuntu njengamanje ongakaboni ukuthi ukhehlele ezubani uyobuya abone late. Vele phela kufanele inhliziyo ayiphakelwa ongakaboni manje ukuthi what is my name Yoshiyumake Goli Phosphorus Yoshiyumake Goli Phosphorus Saturday ngiyoprove point Saturday ukuthi what is my name. Uyayizwa leyo nto mqhubela wona Losibheke kuwe Phosphorus extension 28 mhlaka 1 I think. Yoshiyumake ukuthi who am I. Yoshiyumake noma kuthiwa wena uhlala ufuna ukuprove Yoshiyumake Goli. Njengamanje ngiyasho ngithi nanga umuntu engimnikile amandla angimthwalisanga ngenzelani njalo mangingenza abantu abanjengalabo mathiwa sangihlala ngwakhipha mina mfowethu isikhuluma iqiniso ngiyabiza lo. Okay. To be honest ngiyabiza and I'm proud of that because I know ukuthi uma ngiyenza lento ngiyayenza and futhi uma ngithenga ikunika into yebusiness noma enhlanhla ngeke uphinde kuthiwa uyovuselela in yakho leyo nto yozushone. And futhi mangitshelile ukuthi isiko uzelenza kanje ulenze kanje lelisiko nabantwana bakho uzothi la ekhaya kwenza u1 no2 no3. That is why ngibiza njengamanje ngithukile. I'm not an iPhone fan. Hey kodwa ngithema ngiyesitolo wathiwa le phone le i35,000 ngayithenga. Yayibona lonto ngayithenga buka vele ngiciphiza ngazo ukuthi uciphiza iyangihlula namanje bathi 35,000 le phone iyangihlula. But umlungu because uyazi yena ukuthi why ibiza 35,000. Why thina abantu abamnyama sithatha kancane siyazeya. Yeyizwa leyo nto ngiphinde ngiyegameni leli 1. One day you need to ask them a question. Inyanga ke abantu baye ukuhlumeza inyanga.
uma ungaya manje private hospital ngihlala ngibuza lento ngeke ngibuze wena lobulobi private hospital abantu bayashona ngibuza wena manje bayashona yini bayashona abantu e private hospital esibhedlela esiprivate akuvamile iqiniso lithi asimele iqiniso singathi akuvamile yes or no bayashona abantu e private hospital bayashona Dodo bayashona yebo ungathi akuvamile bayashona yes bayashona umuntu afike alale 6 months asenze example okay alale 6 months esibhedlela bephethwe icancer okay and uma wami let's say it's my mother angifuni uma wamashona ngikhokha imali ezingaka azashona maybe after 2 months ngikhokha imali ezingakanani ezingaka do I go there or wena kuma wakho ashona uyahamba yini uyofuna irefund ngiyabuza lo mlo hayi why ungayi kusaba isigisi beside kusaba isigisi because into yabelungu leyana why behamba abantu bawuhlukumeza izinyanga lento yakho ayenzekanga ngizofuna imali yami why ene mina ngiyangisho ngithi inyanga esenziwa njalo ayinawo umuthi kufanele ube nomuthi okwelapha nomuthi okubashaya nje ama client ubashaya kwabuthuze nje dokotela yes ukuze bakubone ukuthi ubani isibhedlela ngeke uthole uQ kuthiwa bayofuna ama refund kanti kusesibhedlela kusebank phela there is a difference between a bank nala kulashwa khona abayeke ukuthatha into yabo inkinga abantu abamnyama into yokwelapha bayithathele phansi uthe ukuze umbuzo uthi yini umehluko phakathi komuntu okuhlanjululwa nokugezwa asibuyele lapho ke asingayi uma kuthiwa umuntu uyahlanjululwa ngokwase sontweni nokwasenkonzweni uma kuthiwa lo mama uthola umntwana lo mama kufanele angene esontweni engakahlanjululwa ngoba usangcolile futhi ungcolise ini isithunywa senkonzo lo muntu kudingeka ukuthi athole inkukhu kuqala amajuba noma athole isilwane thizeni kodwa into efuneka kakhulu inkukhu emhlophe ebese thatha inyongo inyongo ifaka enkomitshini izogeza ialtar noma azogeza ini ibandla ngoba ungcolisa abazalwane ngeke azabuya ngene esontweni ebese ethi omunye umuntu mina ngasikhipha isisi kodwa ngaze ngihlanjulule that is why uthwele esontweni makuthiwa kuhlanganisa ingoma ayihlangani ngoba nisonta nabantu abakhipha izisu bangcolile kuze kwangcola ngisho abafundisi abahlula ukuthogela ngomoya ukuthi la kunabantu abakhipha izisu nibona nihlala ninikele ladini esontweni impendulo zingabuyi ngoba isithunywa sebandla sinjani singcolile sidinga ukuhlanjululwa uma isisu siphumile noma saphumana hamba yohlanjululwa kanjani na uhlanjululwa ngendlela ezimbili uhlanjululwa ngendlela yokuthi yasesontweni ebese uyagezwa sibuye kugezeni manje uzothi omnye umuntu phela ukugezwa nokuhlanjululwa kuhlukile hayi kuyafana akufani ukugezwa kunemithi uma ekhaya kini maybe ukholele esintwini kunemithi okufanele ugezwe ngayo uyawazi umuthi noma impande abathi isiqunga uyayazi leyo nto sazi kahle right isiqunga awugezwa ngaso kumele kuthathwe isiqunga kube nemithi eminye ethathwayo nenyongo kuhlanganiswe phakathi makuhlanganiswa ebese ukhishelwa ngaphandle kwekhaya hamba ogeza ehlathini ufike lapha ugeze ufake nemali emhlophe uyayithenga lento uyilahlelele khona omnye umuntu ozothi ukugezwa kanjani okunjani ukugezwa la sengithiwa ngigezela ibusiness kunomehluko phakathi ukugezela ibusiness nokuthi ngigezela ukuthi kunehlazo engalenza ibusiness kunemithi efakwayo yayizwa leyo nto kunemithi efana novela bahleke yayizwa leyo nto noma malibeni unokani yayizwa leyo nto ungiphakamiseni amakhuba lajulile la ngaphandle kwamazwe kunamakhuba lo amathambo kunothola ukuthi kuthiwa kufakwe ithambo lentshe nethambo lendlovu indlovu kuyazi ukuthi ayihlula lutho lapha efika khona ibamba kanje iyolahla le yayizwa leyo nto so zonke lezo zinto you need to consider all those things because izona zinto zenhlanhla lezo uchopho benqunqulu iyacabanga kakhulu lezo zinto suke sesiyithatha sesiyifaka nasegazini kwena ukuthi mawufika kunemithi okuthiwa umhlonishwa mhlonishwa ungiphakamise lezo zinto ziyazi ukuthi mayisefika le ndoda ibonakala ngenye indlela ngoba phela kuyashiyana ekudayeni inyanga that is why abantu othola ukuthi uyafika uyangihleba kule nyanga mawungihleba inyanga
into engidina kakhulu ngazo ubona singabambene ezinyanga bangidina ngento eyi1 bahlulwa ukufana nodokotela besilungu. Okay. Do you know ukuthi udokotela ngeke umhlebe komunye udokotela because these people basentweni eyodwa inyanga banempakamo njengamanje ulalele uzobona ukuthi impakamo iyamsebenzisa usathane yamsebenzisa ucishile yedwa uyedwa hey wezwe uyacisha ucisha kanti kunento athi izomsiza ngizoyikhuluma eyodwa ezomsiza abantu abangena esigodleni sakhe ngoba washonela uma wakhe wahlulwa ukuhlanjululwa wajumpa wayogezwa ngoba wazi kakhulu phela ukuthi yena uyinyanga kanti kwakufanele aqala hlanjululwa kunenhlambuluko yasekhaya into kakhulu lento Dokotela mhlambi professor uzobuza utata mhlambi ubhuti ekhaya and ichaza xa ngaba owesifazana ethe mhlambi wa ophunyela mhlambi sisisu o mhlambi wasikhupha yena so ebengayedwa mhlambi khona umehluko kulo wesilisa noma izinto azosetshenziswa ziyefana indlela yokugeza indlela yokuhlambulula Kehla lami ngicela ungiphindela kahle isiZulu okay ngiyayizwa lo bilo ukukhumbula ukuthi ngisamcathulisa yena usuke wajaha ukuthi imithi kuphela gaya yabo makufika umuntu ugude kuthatheni lokhu nalokhu nakuni ngoba bafuna ama results but bashoda ngolwazi lithi iBhayibheli isizwe sakithi sibhubhile ngokuswela ini ulwazi right uma right nguzwe kahle lo phela sesibadala thina kulento thina ungasibuza sigiji manje that is why umoya ongcwele mina ngibonisa abantu abawu10 ba prophet manje within couple of minutes because na ingilozi mayikhuluma iyasheshisa kufanele sekusebenza experience ngisheshe ngiyacosha uthi umbuzo right yeah uma isisu sichithekile navumelana nolobulobu ukuthi asikhishwe lesisu ngomthetho kufanele ihambe nonke niye kunyangeni noma niye kulomuntu lo nigezwa ngokwesintu kodwa kunalokho asedlozini okusashoda okufanele nithathe imbuzi yokushweleza siyoshweleza edlozini into esiyenzile ayivumelekile bese siyashweleza ukuthi ngoba phela idlozi sihlala expect into ezinhle kuphela uma uke wenza into embi liyakuduba idlozi ngeke ulibribe ngokwenze njani izolo kuze kwavuka incwadi kade ivule esontweni engiyithandile ithi yona umntwana kufanele ayogana kodwa inkinga yakhe akanawo amabele kufanele ayogana usisi inkinga yakhe amabele akanawo awekho amabele manje le ncwadi bekufanele siyihlaziye ngelinye ilanga lokho kufanele ngikungibizele nje ukuzokhuluma ngezwi okay kunento omama bayenzayo omama njengamanje ngikhuluma nomuntu okuthiwa umama angikhulumi ngosigebengu sinomama sinezigebengu zomama umama weqiniso umntana kumtshela iqiniso noma kuthiwa ufika negross enjani egross ebiza uyayathi ho angiqale ngadli ngoba ngidla amanyala uyithathe phile gross umama weqiniso qotho olimela iqiniso athi mntanami ukuthi kwehla kanjani anginandaba but I'm investing my words on you uyizwile leyo nto I'm investing my words on you one day mangasekho lawo magama iwona uprotector uma ngithi mntanami ibhluku aliqokwa la ekhaya ngiyazi ngisholoni anufekethi ngidlali ngawo inkinga omama abalikhuluma ngeqiniso kubantwana mina ngihlala ngithethisa esontweni lami ngithethisa abakhokheli ngiphetha abakhokheli mina ngibathethisa ngithi abantwana mabe mithe esontweni bamitha ngoba anikwazi ukuyayala ivesi njengamanje lithi umntwana kana amabele kodwa abakhongi sebefikile inkinga yakhona ukuthi impilo siyaba yifake kakhulu kwa fake kwazo wa fake amabele omama bayigebengu bathatha amabele athengwa bathi faka mntanami kuze kuvele iCleveland yini lento abayishoyo iCleveland noma yini iCleveland ngone yayazi yeah inkinga bayakhohlwa labo mama ukuthi kunalesikhathi seqiniso sebe2 embedeni sekumele kuphume iCleveland iCleveland iphume ihlalobala mayihlalobala iqiniso phela saphala iphume musu ukuthatha umntwana umnabukenisela iqiniso bomama faceana iqiniso mntanami mtshele nje iqiniso ayifuneki unprotected sex ngoba uzoba nabantwana abalayinile mtshele mntanami before ungayo cansini nomntwana abafana badlala mama wami mina ngitshela into eyi1 mntanami concentrate into yakho edlozi ikete emhlabeni ayipheli iskate asipheli ngisho ngaya phesheya omama batshela izingane zabo bantu abamama bhluku apheli ngisho ngaba u2030 ibhluku eliyohlala likhona kodwa funda because education is the key namhlanje dokotela ngikwazi ukuthina kule page
Inene. Phosphorus inyani Ngizobe balulekile. ngikhona mfowethu ngophosphorus on Saturday. Kusela ekseni nje. Ekseni mfowethu ngo11 ngiyobe sengikhona. Abantu abafike eGoli bayobamba indawo. Fika early uyobamba indawo and ngiyafisa ukuthi bathenga ama products abaseGoli. Ikhona inamba yomuntu onama products. Ngolesine ngizobe ngiseSoweto baze futhi bazothenga ama products noma bathinte le ndoda le bathi usikhumbuzo eGoli isikhumbuzo abadayisela ama products. Awuzobatshela ne direction ukuthi kuyobe kuphi kakhulu nandawo 081 081 057 057 25 25 00 081 057 057 25 25 00 enye into lobulobi mfowethu ngiyabona singene late isikhathi sethu siyaphela yazi omama ngiyafisa abake batshela abantwana babiqiniso kunomama abatshela abantwana ukuthi uma indoda ihlukumeza emshadweni buye ekhaya awuxoshwanga lo mntwana you are feeding her a poison. She can't stand for umuzi wakhe. Thina sazomama bethu ababeyilala bekhala. Umama oqotho uthi noma esekhala ihlazo la kwakhe akalitshela abantwana bakhe kodwa ungena ekamereni avala umnyango. Akhala qeda wengedolo phansi. Sishoda ngomama bazoguqa phansi bathandaza. Bathi noma sebebona ukuthi ubaba akasabuye ekhaya angahamba umhleba ku WhatsApp ngoba uhleba indoda yakho kusasa bayovuka bakwenza inhlekisa wena bukwathi inhlekisa kusasa wena uzoba inhlekisa. Umntana wakho mayizophuma ehambe yoshada noma ayolotsholo tshela umntwana uthi noma kunzima kanjani mntanami uze ungangixoxeli ngoba ngumzali kimi ngeke kudlule kodwa kuzoxola nomkhwenyana wakho kudlule kodwa kimi kunjani ngeke kudlule noma bosisi ninenkinga emzini yenu musana ukubikela ekhaya okunganani umzingane wakho omkhulu akube umamezala wakho wasemzini la ufikele khona noma at least ube udade wenu ngoba mawutshela umzana wakho akaxola akadluli kuleyo nto seni right nomfana akadlulisi akayeko mama ukutshela abantwana ukuthi anixoshiwe ekhaya buye ekhaya mawutshela umntwana uthini yini leyo nto leyo Proprio ngobe Kamala Chocolate City isinto sam sihlala naye phake uprofessor ubaba mkhulu Khehleleze babusibe ndiyazi into bona ke bakhona abantu abeke bafika kuwe bezocela uncedo xa ubheka isimo sinjani irespond ebantwini ekubeni umkhulu ekunikezile abantu ukuthi na uhlala sitsho ukuthi hayi ngoba ndiyinyanga indodwa bakhona abanye abantu Khehlala ngiyabonga kakhulu uthola ithuba engakusho nje kubalaleli bezwi lomzansi baba wani oqala ba professional bahlelekile isikhathi basigcina ngiqala ngo8 o'clock ukusebenza then ngiye ngiqale ngokuhlola ke because ngifike ngiqale ngalabo abazalwane abasoko beqala then 11 12 so at 11 12 so sen attenda ke laba ke abasobe ogezwa ngiyobethelelwa la ngizoya khona but enginothisa kakhulu mangithe 8 o'clock bonke basuke sebekhona and inkosi yami angifuni uqamba amanga ngiyathola ama respond ukuthi bakhona ukuphila umkhulu akafonela ngisho yedwa manje efona okwafika nje kumina uzosho umkhulu ukuthi hayi isibuya eK khona and 2 Khehlala lami ukubonga futhi kubaleleli bezwi lomzansi angifuni ukuqamba amanga ukubonga nje Khehle kugodwa bangisize kakhulu manje uNkulunkulu ungiblesse ngemoto ezosiza abazalwane abahamba ngezinduku mangabe ngibayise emanzini uNkulunkulu ngipha amandla kakhulu ndiyazi ke mhlawumbe uyicacisa ngolhlobo kukhona izinto ngeke uzizigqibe zonke omphulaphula abhekene nazo mhlawumbe ungazibala ezimbili ezintathu umuntu othi xa ngaba elidinga uncedo kule nale akeze na kanjani othi nje yena emshadweni wakhe washada but umntwana akamtholi akeze kimi because imshado iyahlukana because of ingane athi umuntu unezingane ngaphandle kodwa la emshadweni wami ingane onayo ba divorce abantu because of umshado ngithi lo couple ayiso angezedwa umuntu ayisondele couple ngake ngihlole ukuthi ngabe kuyinto esizulu noma kukuphi kuvalile but definitely sure ikhona imbiza ukuthi bengimnike nomuntu ngamchatha or ngamphuzisa yona definitely ingane iyahlala ingane asuke edikile umuntu because ingane iyona yenza ukuthi umndeni uqhubeke kuphi emshadweni Proplokhaya ndiyazi ke nawe ke uzothatha icukatha nencombolo zakhe udada usibiya apha umntwana kamkhulu ke lo mabonile ukuthi njalo omkhulu unyana kamkhulu ke lo kodwa ke epha edlozini njengobucacisile yes ya lobi sengivala mfowethu sengizobaleka usibizo khipha inamba yakhe mina ngifuna ukuyikhipha yami
Dokotela abantu mina akukhuze. zami inamba ziningi bangangena bayifuna kodwa nje abantu fanele bazi ukuthi cellphone number nginayo Awunayo phone. hayi mawungena ku Facebook wathi wathola cellphone number wathi uzofuna ukhetheleza wathafaka imali kwakho lokho usathanda mina inamba yami iqala ngo087 finish angeke ngiyibize futhi namhlanje umuntu ozoyibiza usibiya aqhubeka lapha abantu mina useyimina lo Okay. right mfowethu sinabantu abadayisa imizini ngizokuhlunga kakhulu mabefika abanye besichaza story ngoba phela ngiyababuza sisumuhle why udayisa umzini athi it's because of ekhaya abazali bahlulekile ukulalela ingane ukuthi yini inkinga yakho bomama fundani ukulalela ikhalazo zabo izengane yentombazane Mamela umntwana. mfowethu Dokotela. babuloblobo Mkhulu. Saturday Ngomgqibelo. Johannesburg eGoli. nawe mfowethu kuzwakela ukukhala kwenu uzobe khona uKing Nuba uzobe khona uKhethelezi uzobe khona uMelusi Simbokazi uzobe khona uJumbo Sipho Ngwenya uzobe khona Dladla Mshunqise egcineni sesibakhonzisile seqediwe sesiba refreshena sebekhale baqeda uDladla Mshunqise uzobe sekhona Phosphorus extension 28 ngikhona ngobani isikhathi ngo9 bamba indawo yakho siyatheleka sonke si Black Live TV na uKhethelezi Dr Khethelezi YouTube channel hlala khona ngo4 o'clock ngibambe lapha ngikhuluma ngeLuminati ziyakhala Hayi madoda.